sanibonani babukela emakhaya. This is uAnele Makhathini. Okay, before siqhubeke sicela ngamandi imic udirector ulele la endlini, so izinto ukhiyelile indlu ka director lena. So bafethu sacela sigxileni sihlokweni sanamhlanje esithi ngizoni motivator about ukushaya umuntu. Sacela ungalinge ushaya umuntu, kuyingozi ukubulala umuntu, kuyingozi ukushaya umuntu. Ngoba makushaya umuntu ungaya ngisho nasejele, uboshwe iminyaka. Nami nje ngikhohle insudi nje namhlanje. Kodwa asikhohlweni lokho. Uboshwe namhlanje. Yabo, nami nje Saddam angimfuni kabi umuntu oshaya umuntu. Angimfuni. Hey cha. Nangu nongijwayela lapho wena salukhatha lapho. What's hey wena khatha lapho. Khatha baba, sengize ngivale manje. Hayi. Oh, sorry, yazi. Adluleni kule topic leya. Le ayadluleni kuyo. Sacahlaleni makule ethi kanjena amanika ungawaqali. Ngizoni motivator this time. Ungisho ngicasula mfanyana la. Okay. Sithi kanjena ke lento nami ngiyinika vele sadlama. Man. Ya, ngiyinika futhi ngiyibhinqa. Yabo, mshanda zonke nje hula angixwayi nje izinto ekanjalo nje angixabani nazo. Ngiyazwana nawo wonke umuntu. Yabo. Uthi masisudana yabo wena nje ezinaka into eyifunayo kumuntu ukhohle ukuthi ugqokane ukhohle nokuthi uyinika uyibhinqa khohlwa izinto ekanjalo yabo this time mina ngensizwa yomsuku bafethu nani botata sacela ningalahli ithuba yabo ayazi nisacela vele adluleni futhi kwenye topic ngoba la ama topic lama angisafunda la hambe khona. Okay, shoot lenti kanje abantu bangakithi no abole phone le ngayithenga le nge1000 kabatshela nabantu ngayithenga nge1000 bayakwazi lokho kodwa ukuthi bengimunce nasesuku ngihamba nayo nje yabo njengamanje nje angimungcwana ngomthetho yabo la ngakithi yabo. Cameraman Turuti Director subiri ukubonako Ngizame ngumbelela kulungi ngihlele ngala